Sanibonani and welcome back to yet enye video. Welcome back to Umnkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you very much for joining. Uzungakhohlwa ukusubscribe, mangaba subscribe, please do so. Like video, share as well as ukubuka ama ads. Consider not skipping ama advert as it is very important. Okay. Now kule video ngizothanda ukuthi sibuyele njalo ku awuthando nesithembu sagcina sibukile ama episode adlalile. Sasigcine lapho sakhuluma ngo episode 2 no 3. Namhlanje ngizongixolela kakhulu ku episode I think 4 no 5. Okay, even though ngizobe ngithinta ezinye zakamva but ngizoxolela kakhulu ku episode 4 no 5. Ngangigcine ngikhuluma ngendaba yedina ihit eyayikhona nje laphana etafuleni njengoba uMusa Mseleku waye invite amakhosikazi wakhe ukuthi uzothanda ukuba nedina nabo bathu kuyolungisa ezinye ke kodwa ke siyabona ukuthi laphana edineni kahle bebebuke uthando nesithembu wayethandile ukuthi bayobuka uthando nesithembu bebonke bendawonye okunye nokunye babekubukile laphana izinto ezinye izinto babezisho bengazi mhlawumbe umunye unkosikazi engazi ukuthi umunye unkosikazi wayewathini ngomunye into ezikanjalo nje. For me it was good ukuthi babuye balubuke bebonke bendawonye. So kakhulukazi ngizoconcentrate ku hit the conversation yakaMayeni noma acele ngiyengayithinta last but ngangayithinta kakhulu siyabona ukuthi uMayeni ubebuzile bekubuze umamkhulu in fact umbuzo ngoba bekukhulunywa ngodaba luka number 5 laphana ukuthi uyeza number 5 umamkhulu sebuza ukuthi usumlobolile yini. Kuyacaca ukuthi ke kunesivumelano phakathi kwaBaba uMusa Mseleku noMacele ukuthi akafonisa ncinza nje laphana uma ngabe sezomintroduce make sure ukuthi usengunkosikazi wakho ngoba awuzukuzongintroduce ama girlfriend wakho la. So uma sebehlela betafuleni kuyacaca ukuthi kukhulunywa ke ngo number 5 njengoba bebuka nalaphana ku screen, right? So manje ebesebuza umbuzo umamkhulu ukuthi usumlobolile yini, right? Kuthi mawuxoxwa nje uBaba uMusa Mseleku lokho ephendula nje lapho awubengeke ngilethe umuntu angithi bese uMayeni ebese diphendula lo yambuzo othi usumlobolile yini asho kuBaba uMusa Mseleku bese uMacele uthi uMayeni usumlobolile yini ebese buya abuzo ukuthi ke ungubani wakuphi. Bese manje umamkhulu akathanda ukuthi avezwe usisi ukuthi ubani wakuphi ngoba isivumelwano sakhe noMusa Mseleku sokuthi akazi ukumveza akazi ukukhuluma ngaye nje lapha etafuleni. I think yona into ayifunayo kungakhulunywa ngaye lapha etafuleni until azabuye kuye kuqala azomintroduce kuqala ngendlela abavumelana ngayo. So ukuthi manje uMusa Mseleku kuseyoveza lapha ukuthi ungubani wakuphi kanjani. Okay, usumlobolile yini? Yes of course bengeke ngize ngilethe umuntu engamlobolile oyisancinza nje osasivumele. Ungubani ke wakuphi? Leyo ke akafuna umamkhulu ithintwe uthi uMusa Mseleku mangabe ufuna ukumphendula lokho uMayeni uzomphendula senibabili ngale ungamphenduleli la phambi kwami, you know what I mean. So kune problem yana ke when it comes to that conversation ngoba uMayeni insist ukuthi ngifuna ukwazi phela ngidinga ukuze umbuzo nami njengonkosikazi wakho lokho kunyo kwakho noMacele angikungeni mina ngokwenu nobabili. Mina ngithi ke lami side ngibuza ukuthi ngubani wakuphi. Washo ukuthi manje ke there is quite a misunderstanding there. uMayeni ufuna ukwazi uMacele akafuna ukuthi uMayeni atshele lapha etafuleni ukuthi uzotshelelwa esayidini sebebabili mangabe kunezinto afuna ukuzazi ngoba phela mahaba uMusa Mseleku engakhuluma ukuthi lo sisi ubani wakuphi. So kusho ukuthi usedelele uMacele when it comes to isivumelwano sabo. So we can see the argument there. It is uMusa Mseleku with his two wives uMacele noMayeni. And kunelonye udaba lapha engilibonayo ukuthi when it comes to uMayeni angazi ngathi uMacele uyamsaba noma mhlambe uyamhlonipha. Ngeke ngabona abantu beyithinta which is something nami engeke ngayibona even before. It's easy ukuthi uMacele address abo Makhumalo and ngibona ngathi uMakhumalo udeleleke kakhulu. Angisho ukuthi ngoba vele encane ku yes base ngiyasho ukuthi it's easy ukuthi bam-address kanjalo nje but makunguMayeni kunzima ukuthi umamkhulu ka address uMayeni even noma ngwabe ngathi mangwabe naye ngathi uyamgwaja kancane. But when it comes to uMakhumalo it's easy ukuthi uMacele address izinto ezirong ezenziwa nguMakhumalo. Uze washo naye lapha na kuma diary sessions wathi uMusa Mseleku naye when it comes to uMayeni noma ngwabe uyangafuna ukuba address nje noma be wrong angamana athi nguye o wrong. But nami kwayena uMacele ngibona ngathi it's easy for yena ukuthi address uMakhumalo. Uyabagwaja uMayeni noma ngwabe angazi mhlawumbe usuke saba ke uMusa Mseleku I do not know. It's very easy
I think uMakhumalo ungomunye nje, that's why abantu we are still going to talk about that. I can see the way abantu abakhuluma ngakhona ukuthi uMakhumalo, because she misagree everything, misagreed all. Yebo baba ke lokhu, yebo baba ke lokhu, ngiyavuma baba, ngiya-understand baba, siyabona ke nokucheckwa laphana uthe mayise check amakhosikazi after dinner babo Mzamsele kuMakhumalo akacheckiwe, sizobuye sikhulume ngaleyo. So i-argument ke kaMayeni no Macele, uyabona ukuthi uMacele kube bekunguMakhumalo lo yebem-addressa lapha ibizobe ishisile conversation, but because nguMayeni, I feel like ikhona into ethi uMayeni is either uyamhlonipha or uyamsaba, into ekanjalo. But uyabona ukuthi uMayeni lapha bengazili kuzodlala, ubefuna izimpendulo and uzasho ubaba uMzamsele ukuthi usibizeleni ke la mangabe zikhona ke izinto ongafuna ukuziphendula. Indaba sizile ke la manje, why ningenzanga idina yaba ngiyeni nobabili ke wena noma mkhulu ke thina nasiya ngaphandle pho ke sibizelweni, because that particular question kuthiwe angeke iphendule lapha izoqala ke iyosolviwa noma mamkhulu uMacele, bese ke amakhosikazi azozwa ke after yonke into right seyenziwe ke noma mkhulu. It was quite something edineni. Okay, siyabona ke mayidina ke seyiphelile, bayasukuma ke bayahamba. Uthi uMayeni akaphume nalo angene naye ngoba yena phela uyahamba. Usho ukuthi kusuka kaMayeni lapha uzibuyelele ngakubo ekubeni wabo uMzamsele kube expect ukuthi mhlambe uzoya eMzumbe njengoba esuka ku meeting yakamsele mhlambe uzophindela endlini. Akayanga ke lapho uMayeni uzibuyelele kubo. So siyabona ke ubaba uMzamsele kube hamba noma mkhulu ngathi bekusuku likaMamkhulu, so bayahamba ke bayaka kuphika Macele. So kune argument abanayo futhi emotweni ngoba zikhona izinto uMacele angazithandi, into ezakhulunywa baba uMzamsele kungaya ngazi ukuthi akekho umuntu wamseve njengaye. Leyo nto engamphathi kahle ke uMacele whatever ukuthi kwathiwa phela yena bengasebenzi sonke lesikhathi ntontoni ukwangathi umsho ukuthi ungumuntu mhlambe ongekho appreciative ntontoni. Siyabona kune argument abanayo ke lapha emotweni, ba-arguishile ke baze bayofika ke endlini. So ke manje ufika kwabendlini ngiyacabanga ukuthi ubaba uMzamsele ke wathisho waphuma wahamba. Siyabona nesikhathi lapho ukuthi bekusebusuku wayobheka ke uMangwabe ngoba ube ne-worry ukuthi uMangwabe sengase mhlawumbe apakishe ahambe njengoba uyasaba nje ngempela uMangwabe ahambe. I do feel like uyamthanda uMangwabe. I honestly strongly feel ukuthi ubaba uMzamsele uyamthanda uMangwabe. Angeke athande ukuthi uMangwabe ahambe. Uze wabuyela Nkosi yami, wabuyela kaMangwabe, bafike lapha bahlala phansi ke baxoxa. Uyamncenga ke Nkosi yami ukuthi ngicela ungangishiyi, ngicela ungahambi, ngithanda ukuthi siukhulise lo muzi, ungisize sakhe umuzi, sikhulise nabantwana bethu into enje. Ngiyabona abantu bekhuluma ukuthi why uMangwabe manje sezokhuluma nge-co-parenting ntoni azaveza nokuthi baba uMzamsele kangithi naye wakhuliswa ke single mother, wayengeke ubaba, so lizoba kuphi iphutha mangabe ke naye ehambile angithi bazocooperate lapha into kanjalo. Bafethu uncengile ke baba uMzamsele bakhulumisana noMangwabe. Angiboni kodwa engathi uzomshiya, ngibona ngathi unakho uku-understanda uMangwabe, even though into yakhe nje uthi uyahamba, but unakho ukufuna ukungahambi the way I see it. Bese ke mase ekhulumile noMangwabe ke uyasuka baba uMzamsele uyadlula kaMayeni, ilapha kade sebheka ke khona ukuthi ngabe uMayeni ukhona yini. Wathola ukuthi uMayeni uziphindelele kubo after dinner akazangaze la endlini, azamshiyele kumyalezo efonini ukuthi hawu ngila kwakho Ntombi and awukho, bengicabanga ukuthi after dinner uzoza la ekhaya, kanti lutho nje uthi uMayeni futhi nje besezilalele yena ubeselele noma sokufika lo myalezo into ekanjalo. Bafethu akatholakala ngocingweni, wathola ke i-message. So ke iphuthe elikhulu elikhulunywa ngabantu ukuthi eseche kuShumangwabe noMayeni akasayanga ngocheck uMakhumalo, uvele wathi asike isidingo sokuthi angacheck uMakhumalo ngoba uMakhumalo akazange amthreatenishe ngokuthi uyahamba, which means yena ubechecka abantu abamthreatenishe ngokuhamba. Since ubecheck uMayeni uvele ukuthi usekhaya kubo angithi, so ubechecka ukuthi mhlambe maybe if enenhlanhla maybe after dinner ubuyile ekhaya, kanti lutho akakwenzanga lokho. Ubechekisha uMangwabe because uMangwabe vele kuthiwa ke umi ngasemnyango. uMangwabe kuthiwa nje ama suitcase ami ngasemnyango uyahamba. So iyona into eyenza ukuthi afika drop umamkhulu aqala azobheka ukuthi uMangwabe uright yena akahamba angakwazi ukuzincengela, abuye aye nakaMayeni ayobheka. Wangasaya ke kuMakhumalo, abantu bathi how le ndoda iselfish, aza check wonke amakhosikazi aye kuMakhumalo. Why uMakhumalo yena engachekwanga? I can see ama fans akaMakhumalo
akwate ayajuluka bathi ukuba disrespectful yabona lento kaMakhumalo nje ukuthi nguvuma zonke nje nakulokho kusho ukuthi uza understand atanye understand baba noma ungazange mina kuzongicheck uyabona bathi uyabona ukuba ngu agreed all ukuba nguvuma zonke kuzocheck abanye kucheck abanye kuthiwa hayi wena uzo understand ke girl bazange bayeke kaMakhumalo ukuthiwe ke ngoba yena akazange athreaten nje ukuhamba mhlawumbe umthintile ngocingo Nkosi yami wathi girl bengilapho bengisathi ngibhekelwe ngisakuthi uzohamba angazi bafethu mhlawumbe umthinte ngocingo kodwa ke sibona ekaMangwabe nakamayeni after idina bese ushaya imoto uphindela back to ke kaMacele okukuthi phela usuku lukaMacele so ke siyabona ke in the morning bavuke ke baba nayo leya conversation ngoba phela umamkhulu ayizikhona izinto ezingamphathanga kahle siyabona the discussion about imali ukuthi okay imali engangiyithola bekuyimali yokuthini nokuthini njengoba ke ngizosetha iclip nyana let's hope I'm not gonna be copyrighted kube neclip nyana la uzobukela khona uMacele ene conversation nobaba uMsamsele ku during ibreakfast ekseni into kanjalo nje kushuthi yonke lento ukuthi kuthiwe ke yena akekho umuntu engimseve njengoMacele kodwa ke uyathanda ukuthi mhlambe angabongi or anga appreciate or whatever it is bafethu kodwa ke zonke lezo nkulumo zikababa uMsamsele kuzokuthi uMacele akaza asebenze whatever it is azihlale kahle kuMacele so yona conversation ekade nayo ke lapha noMsamsele ku during their breakfast njengoba ke ubelele lapha ekhaya uzathi uMacele kukhulunywe ngokudla lapha there is a part where I think bebebuka ku screen baba uMsamsele ekhuluma noMpumelelo njengoba uMpumelelo esenyaweni lokababakhe nje lesithembu kune part ayithintile ukuthi kumele uye kaNkosikazi noma ngabe kunjani noma ngabe kuyaliwa nokumnyama noma kubomvu makumele uye lapha na kumele uye noma uyafika uyaphiwa ukudla noma ukuphiwanga kodwa okusalayo kumele uye lapha noma ngabe isimo sinjani so ngiyabona umamkhulu uyithintile kuseni mangabe semnikeza ukudla ukuthi angithe wena is either uyakuphiwa ukudla noma ukuphiwa so ufuna ukusuka lana uthi angikuphanga ukudla into ekanjalo siyabona nje ukuthi breakfast was nice all that siyabona ke kuma diary sessions inkulumo yakhe noma yena everyone is just loving uMayeni bafowethu kunendaba ka 2 minutes lapha ayimentionile uMayeni